uvuka Mzansi Ukhozi FM. Good morning. Abanye abantu besimameke bangabo noma ke bangabona ngathi ke kudlalwa ngabo nje kakhulu uma ukuthi bayothenga imoto Junior Duma ke ileti ke la khona lapha kwa West Bank kuyena ke ehamba phambili futhi uzophinda sinike ke amathip ukuthenga ke imoto edingwa ngabantu besifazane uma sebekulungele ukuthenga imoto zabo zokuqala. Sinombuzo kosheshayo ngifuna ukubuza wona ngaphambi kokuba siqale ke nje uhlelo lethu. Kulungile yini ukugqoka icathulo eziphakeme uma ushayela? Mawusha yazi impendulo mlelo Ukhozi FM ngavakashela ke ikhasi lethu la kwa West Bank Asset Finance ku Facebook noma uthi @westbank ku Twitter @westbank ku Twitter ungakhohlwa ukufaka lawo hashtag lena ethi ke #westbank_how_to. Umbuzo ke uthi ke uma ke kulungile yini na ukugqoka icathulo eziphakeme bo sisters uma ke ukuthi uyashayela na impendulo zoyikhipha ke ngekudala njengamanje sibingeleleke enye imbokodo kusandulela ke usuku olukhulu lwembokodo. Junior kunjani? Ngiyaphila kakhulu Sigameza ninjani kodwa nini? Wonke umuntu ukhuluma ngosuku lwenu kusasa. Hayi bo. Utshena uzama lapho utshena ohlengiwe nayo yonke imbokodo Ukhozi ukubakhuleka. Ngizolalela ilanga lonke ngifuna ukunika yonke into enishoyo ngabo ngibatshela. Ngiyabonga ma. Ngiyabonga mina. Uzoba mesho Laba ngizobafaka laba bangeke bebikho radio khona kusasa kodwa ke akusenani ke. Ngabe ikhonto ngizobalalela. Junior asiqale ngendaba yethu namhlanje yokuthenga kwabantu kwesifazane imoto zabo zokuqala kuhluke kanjani uma kuhlukile? Ngiyabonga kakhulu Sigameza. Yazi ngisho nje ukuthi lento engizoyisho hayi ngoba nakho ngiwumama kwamina kodwa ke isikhathi esiningi thina bomama vele ithina abaphathi bama-budget emakhaya kanti ke nje isikhathi esiningi vele sibaneze elikhulu ekuthengeni kwemoto yasekhaya. Uma sithenga imoto ke thina sicabanga izinto ezibalulekile ikakhulukazi nje futhi neziyizidingo ezifana nezinto nokuphepha ikakhulukazi mawunabantwana uyakubhekelela lokho indawo eyanele yokubeka impahla siyagrosa phela sidinga nezimpahla zezingane uma ngabe khanjwa kiwe emakhaya nokonga upetrol njalo nje njengomama ke nami ngiyakwazi ukuthi ubaye kanjani uhambe lokuthenga imoto ukuthola imoto eyikho konke okufunayo futhi ehambisana nebudget yakho kufana nje ngikubeke ngokuthi uma ufunela ingane yakhe isikole esingaphambili ungajahi nje uma umuntu wesifazane hlela kahle konke uzoyithola le oyifunayo nale ezoba ungaphambili kwena. Wow. Ngiyacela ukuthi ke shilo amadoda ke wena awahlale abe nalo lwazi olungako uma qhathaniswa ngani bakiwa kakhulu ke emotweni kodwa yini okufanele bonke sisi abasilalele njengamanje ngeluhlelo lwandulela usuku lwabo lwenu lwakusasa bayiqaphele mawukuthi bayothenga imoto? Okubalekile nje nokuhamba phambili phela ukuthi unethezeke uma usunayo le moto ngakho ke ibudget yakho iyona into yokuqala kumele uyibheke bese ke uyabheka nezidingo zakho ukuthi izozenza yini izidingo zakho le moto. Wazi ke futhi ukuthi ufuna motoni ngaphambi kokuthi uye garage kuyenzeka ukuthi uma wenza ufaningo ulenzisise kahle ungayi egarage ungazi kahle kakhulu ukuthi uma ngabe wenza ucwaningo lakho uqale zonke izinto ofuna ukwazi ngayo yonke imibuzo uma usuya khona sekuwukuthi nje uyabuza imibuzo ngapha nangapha ukuqeda phela ukuthi lo oyitholayo ibudget yakho nalento oyifunayo ilophizane futhi ngithi nje iyashayela imoto ngaphambi kokuthi uyishayele uma umuntu wesifazane imoto ngaphambi kokuthi uyithenge kubaluleke kakhulu ngoba uyabheka yonke into oyifunayo yebo iyenze ibudget yebo iyenze izidingo zakho kodwa uma uhleli khona ungezwa kahle mhlawumbe iyenzela abantu abade kakhulu yikho nje ukuthi uyishayele ubheke ukuthi ubona kahle emgaqweni wazi ukuthi hayi nginethezekile kule moto le bese uyayithenga ke. Wow. So sibheka ama comments abantu abawabhalayo kuwena uFacebook ungakhohlwa ukuthi ungasibheka kuFacebook noma ku Twitter @westbank ku Twitter ungakhohlwa ukusebenzisa #westbank_how_to. Ngizobheka umbuzo kaGoogle but before ngiyekubona kulama tip okhuluma ngawo ngwezwa kahle and I'm shocked akekho umuntu uzocabanga ukuthi ahlukumeze noma ke azama ukudlala ngomuntu wesifazane usoyazi into ayifunayo nongagudluka ibudget yakhe njengoba kade usitshela. Nangu ke uGoogle mashinini kuFacebook ufuna ukwazi ukuthi ke kuumqondo omuhle yini uthi uthole i-pre-approved finance ngaphambi kokuthi uqale uyothenga imoto? Siyabonga uGoogle kumbuzo wakho. Na kanjani ungayithola phela i-pre-approved finance? Yebo futhi kuyakusiza ngoba usuhlela indaba yebudget. Uyakwazi ke ukuthi uye lapha ku website yethu yakwa Westbank www.westbank.co.za uyakwazi ukuyithola khona noma uyakwazi ukuye garage ngoba sebeyayazi ibudget yakho ngeke bazofika bakubalele bona bese bayahlela inhlelo bese bayakwazi ukuthi hayi ungakwazi noma ngeke uzokwazi. Lokhu ke kuyasiza kakhulu ukuthi ungadluli phela kule budget ukuthi
usuyibekile imoto ngoba usubhekile yonke into ngaphambili ngokuthi uzungezele ekuthengeni imoto ngoba uyazi phela ukuthi imali onayo engakanani ungabatshena ke futhi ukuthi makuthi lo ifunayo inobukhazikhazi obuthizeni ukuthi hayi ukhipheni lobukhazikhazi ngoba mina imali enginayo ingaka ikhumbuze-ke nje futhi ugugu nabo bonke omama ukuthi uma ngabe nithenga ngiyacela nima nithenga imoto uthengele inamuhla kodwa ulibheke phela nekusasa ngoba kusiza ukuthenga imoto namhlanje enebhuthe encane ne-2 door kanti yazi ukuthi ngonyaka ozayo uhlela ukuba nomndeni noma uhlela ukuba nabantwana uzodinga indawo enkulu eney'mpahla abantu besifazane bakhumbule nje ukuthi phela imoto akuyona into okwaziyo ukuthi uyishintshe kalula. Wow, bekuba besikhathi sambe sengivuma bengizongibheka ama-comments abantu abawabhalayo la omncedisi Bhubesi se-NMZ I think isemzimkhulu njalo njalo bangabe abantu abasibhalelayo ke izinto zabo la. Ake siyeni kulombuzo wethu ke sawubuza ngaphambilini bebengiphendula nabo besho ukuthi ngokwawo babona ngayiphi. Impendulo ngempela ithini? Sekuyisikhathi ke ukuthi sibheke umbuzo ngabe ngumqondo omuhle ukuthi ushayele ngecathulo ephakeme njengomuntu wesifazane. Kodwa icathulo ephakeme umuntu wesifazane yazi nje singakwenza ukuthi udala ingozi ngoba wonke phela lama hili lawo owabambayo kuyenzeka ukuthi abambeke emotweni futhi nje ke ukushayela ngecathulo zethu siyithanda kangaka kuyakuzona nokuzona lezicathulo zethu siyithandayo okungcono ungathi ukugcina emotweni icathulo vele eziyisipele ezine-comfort ezikwaziyo ukuthi hayi ushayelise kahle ungabambeki lutho. So ama high heel ashaya musuhamba usuwalk hayi lapha emotweni. Sibahle masihamba vela nisibone inyawo enhlokuyena ngithi mangabe sisashayela. Sengaka amehlo ngengqondo ngathi ngiyakubona nje khwayi thatha. Shabu zokubona ngesonto elizayo. Suku oluhle kusasa, okay? Siyabonga kakhulu nomama bonke bokhozi babe nosuku oluhle kusasa. Siyabonga. Siyabongela Nkosi. Abengcwabi Westbank isinikeza imoto mahala bo. Siyohlanganisa ke ngonyaka ozayo. Siya kanjani lapho bayangibhalela kusasa bazongibeka kule ndawo yeninoto. Kade akusesikhalela imoto nje kodwa kusenani. Hayi next time dadewethu. Kerara hambana. Okay, sibaya khona kanjani ke ukuthi akutshela ukuthi amathiphu ka #Westbank how to abaleka kakhulu kulesi special ke sohlelo labantu besifazana yilawa ke impela siyawafunda iba lesiqiniseko semonto ifunayo ungagodluka ibudget yakho xoxisana nabo ngakho konke okudingayo uma ukuthi ke kungalungike ungabiza ke umalume bakho ingxoxo ke zokuthenga ke imoto ngamanzi amancane kompetha ke bezingxoxo zamalobolo hawu ngobukhuluma ngomalume bayayazi le ndaba phambi ukuthi ke soyibunga ze holiday women's day khumbula ukuthi ke ungabhala kumbuzo wakho wokuthenga ke imoto ekhasini ke la kwa Westbank Asset Finance ku Facebook yakhona ithi Westbank Asset Finance ngaphinde futhi ke uthumele na ku Twitter @Westbank ku Twitter sebenzise ke #Westbank how to